Izingoma nemilolozelo kuyindlela emnandi nelula yokusiza ukuthuthukisa ulwimi lwengane yakho. Kusukela ekuzalweni ngisho nangaphambi kokuzalwa izingane ziyajabula, zithuthuzeleke lapho abazali nabanakekeli beziculela ngamazwi apholile. Amaculo aphinde athulele izingane amagama amasha asuke eveza imisindo eziyoyifunda uma seziyongena esikoleni. Indlela amaculo ahaywa ngayo, ngokusebenzisa ukuphakamisa nokwehla kwephimbo, ukuphindaphinda kwemisho nemisindo ethize kanye nesigqi, konke kunomthelela omuhle wokuthuthukisa ulimi. Ukuphindaphinda kweculo esiqeshaneni esilandelayo nendlela izwi elipholile nelimnene likamama eliyithuthuzelayo ngayo ingane. Thula thu, thula nana, thula sana. Thula mama uzobuya ekuseni. Thula thu, thula nana, thula sana. Thula mama uzobuya ekuseni. Ukuphindaphinda emaculweni nasemilolozelweni nakho kulungiselela izingane ukuthi zikwazi ukubona nokuphindaphinda amaphethini adingekayo lapho zifunda, zibhala nalapho zikhuluma. Amagama anemvumelwano azwakala ngendlela efanayo ngoba alandela iphethini efanayo futhi izingane ezikwazi ukuhlonza amagama anemvumelwano ziseminyakeni emihlanu zivamile ukuba ngabafundi abaphumelelayo. Ekugcineni, amaculo angatshala umuzwa wokuzazi nokuzigqaja. Izingane zizizwa zisekhaya futhi. Iculo esiqeshaneni esilandelayo libonisa womabili lamaphuzu. Nabaya omame bethwele imithwalo, nabaya omame bethwele imithwalo, ncincibo ncincibo nabaya omame, ncincibo ncincibo nabaya omame. Sabona ngoswiti, sabona ngokhekhe, sabona ngoswiti, sabona ngokhekhe, ncincibo ncincibo nabaya omame, ncincibo ncincibo nabaya omame. Izingoma nemilolozelo kuyindlela emnandi nelula yokusiza ukuthuthukisa ulimi lwengane yakho. Kusukela ekuzalweni kwazo, izingane ziyaduduzeka uma abazali nabanakekeli beziculela amaculo. Umculo uveza nobumnandi bephimbo, ukuphakama nokwehla kwezwi kanye nesigqi. Izingane kufanele zizwe imisindo noma amagama amasha izikhathi eziningi ngaphambi kokuba ziwafunde. Amaculo nemilolozelo kuphindaphinda amagama nemisho kanti lokhu kusiza izingane ukuthi zikhumbule ulwazi olusha. Qaphela ukuphindaphinda kweculo esiqeshaneni esilandelayo nendlela izwi elipholile nelimnene likamama eliyithuthuzelayo ngayo ingane. Sizinyoni thina sizinyoni, sizinyoni thina sizinyoni, siyasuka siyahlala sizinyoni, siyasuka siyahlala sizinyoni, sizinyoni thina sizinyoni, sizinyoni thina sizinyoni, siyasuka siyahlala sizinyoni, siyasuka siyahlala sizinyoni. Ukuchaya izingane ezincane emaculweni nasemlolozelweni.
yezingane kuzothuthukisa ukukhula kwengane yakho, kodwa ukuzilalelisa nezinye izinhlobo zomculo nakho kweseka impilo yayo yonkana yengqondo nokuphila kahle. Lokhu kungenxa yokuthi umculo uthuthukisa izinhlobo ezithile zoketshezi lokuzizwa kamnandi engqondweni. Umculo ungaphinde uqede nokucindezeleka kwengqondo nokukhathazeka ezinganeni. Kusukela emculweni wokholo kuya kowe-pop, yi-rocky kuya kowe-jazz, ezingasoze zibune kuya kowomjuxuzo. Vumela ingane yakho ilalele noma yini ehambelana neminyaka yayo. Kuhle kuyo nakuwe imbala.